Posterizer. Sanibona igama le-movie yethu i-Never Back Down No Surrender yango-2016 eka-Michael J. White la isiqala khona ngo-Case Walker owayeyi-champion yama-MMA la esimbona khona eveza ama-skills akhe kickboxing eringini njengoba kukhona indoda esimbonelwa naye. uCase Walker emva kokunqoba leyo mpi sembone se-advisa yona le ndoda kade i-opponent yakhe elwa naye. Lokho kwacasula ucoach wakhe wagcina semthethisa ukuthi ayenziwa lento ayenzayo. Ethi ucoach ngoba uCase akezwa kudala emphindaphindele emkhuza ngalento yakhe ethi ucoach ngcono ayeke yena ukuba ucoach wakhe waresign ucoach. uCase wathi seyophuma ngomnyango waleyo arena wahlangana nale ndoda emchallengele ukuthi bazolwa ngempi ezayo. Waphinde wahlangana noBrody James wayomngani wakhe omkhulu kade bagcinana naye. uBrody James naye wayi-professional fighter wa-invite uCase for ukuthi bayo-enjoya kwenye night club later. Wathi mayefika lapho uCase wabona uBrody James ezungezwe abantu besifazane kuphuza. uBrody wabona kufika uCase Walker wasukuma esejabulela ukufika kwakhe. Khona lapho kwaqhamuka omunye wesifazane oyi-publicist yama-MMA igama lakhe kwakuwuMika. Wafika uBrody wa-introduce uMika kuCase emazisa ukuthi uyi-publicist yalamagame ekuliwa kuwona. Sebehleli uBrody watshela uCase ukuthi akumele ngabe uphuza utshwala ngoba usawulwa nomuntu onzima kakhulu enye i-giant fighter yase-Bangkok igama layo uCaesar. uCase mayezwa indaba yokuthi umngane wakhe uBrody uyolwa noCaesar wamxwayisa ngale ndoda ekuthiwa uCaesar ngendlela estrong ngayo ekuthiwa futhi iyabulala la ekushiya uphile eringini. uBrody wacela uCase ukuthi cela amlekelele mayezobe selungiselela lempi amsize ngokwe-training ukuze mase kufika usuku lokuthi alwe noCaesar abe fit for ukuthi amnqobe. uCase wavuma kuBrody ukuthi uzokwenza lokho wavalelisa wahamba nokwathi mayesephuma emaparking wabona kuza amanye amadoda ayengawaqondi ayekade ethunyelwe omunye wesifazane okade ephuza noBrody ebar ukuthi la madoda azofuna imali kuBrody ngokuthi amshaye. uCase ngokubona ukusuka kwaleyo mpi wangenelela. Sue me. Now, how's that taste? One punch? Are you kidding me? Sebesendlini uBrody wabonga kuCase ngokumlekelela. Waseyamcela ukuthi ucela amphelezele baye naye eThailand mayeseyolwa lempi ayizoyilwa nechampion yaseBangkok uCaesar. uBrody etshela uCase ukuthi kufanele abuyise isikhathi sakhe semlahlekelile ngoba deboshiwe. Naleyo criminal record uCase yagcina semvalele ukuthina ungenelela ama-competition ama-fight. Ethi uBrody kodwa ngisho ukuthi ukungiphelezela kwakho kufanele kuyolwa kodwa ngifuna uhambe nami njengomuntu oyi-professional ube yi-mentor yami. Lagcina lifikile lolo suku nasithola ukuthi uCase wayegcina esivumile isicelo sikaBrody ngoba simbone e-airport esetravelela khona ukuya eBangkok lapha ezofica khona nehhotela lakhe abhukhelwe lona limlindile. Paradise. Kuleyo press conference ye-PFC eyayilapha endaweni yaseBangkok umnikazi we-PFC igama lakhe kwakuyi-Hugo Vega wamemezela ngalempi eyayizoba phakathi kaBrody noCaesar. Kuleyo press conference enye intatheli yabuza uCaesar omunye umbuzo wathanda ukushuba mayelana nokuthi uCaesar washaya unkosikazi wakhe oyi-ex. Leyo ntatheli imbuza ukuthi angaphawula athini ngamacala abhekene nawo. Lokho kwacasula uCaesar. My next question is for you, Mrs. Cesar. Can you give us an update on the assault and battery charges filed on behalf of your ex-wife? You want to ask the question again? Sure. Wait! Get him out of here. As you can see, folks, it's gonna be a hell of a fight. Esikhundleni sokukhansela leyo fight ngenxa yokungayiphathi kaCaesar kodwa uVega wasebenzisa lokho njengesibonelo sokuthi kuzoba impi yangempela le eshubile. uBrody wazibona eshawa uvalo mayebona indlela uCaesar ayiphathisa ngayo kohlanya ngesikhathi embone isakaza ngesiphongo esibukweni ngesikhathi emlunguza ebathroom ebona uBrody ukuthi uzolwa nesilwane sangempela. uCase wangena la abajimela khona ngesikhathi efica ucoach kaBrody uMatty Ramos owacasula ukuba khona kaCase ukuthi uBrody usecele ukulekelelwa uCase ebengakhulumanga kuqala naye njengocoach wakhe. Looking for somebody? Yeah, Brody James. We're not open to the public. Sorry. After you're done with your phone call, maybe you can tell me where I can set up.
uCase wavela wangayinaka lento eshiwo uMatty Ramos ngoba wahamba wayekhoneni for ukuyozenzela yakhe indawo azojimela khona, ezakhele i-equipment ngamaplanga ayewacoshe ngaphandle emgwaqweni, eza nakho konke namathaya ezowasebenzisa. Khona lapho kwangena enye ifighter igama layo kwakuthiwa uCobra, wabona uCase ejim ebuza ukuthi ubanike lo zezenza uBruce Lee oyifake. What the hell is this Bruce Lee shit? Odds. Don't hit back. Man, forget this clown. uCobra ngendlela ayine-attitude ngayo wafika eringini efuna ukuziveza kuCase ukuthi uyakwazi ukulwa ngesikhathi eshaya lo muntu abejimisana naye ngesikhathi emshaya ngathi balwe impi yangempela eringini. uCobra wathethiswa ucoach wakhe ethi ingakho uhlezi ubalekelwa abantu ojimisana nabo, emkhuzela ukuthi akayeke le ndlela ayiphethe ngayo yokushaya umuntu ingathi sebelo kwangempela. uCobra ngokuthi wayesashiselwa igazi wafuna ukuyo-challenge uCase, ebatshela ukuthi ufuna ukuba ne-1-on-1 fight naye uCase. At this rate, nobody wants to spar with you and you got 3 more rounds. What about him? Hey, I said no. What the fuck? What's up, Mr. Miyagi? What do you even call that? Didn't your mama teach you better? Khona lapho kwangena umngani kaCase uBrody nowadala ukuthi kunqamuke le ngxabano eyayisizosuka. uCobra ngoba wayesakhuza ucoach wakhe ngokuthi ubalekisa abantu ekumele practice nabo, ebasashoda ngokupractice 3 rounds. uCobra wakhombisa ucoach wakhe uCase, ebatshela ukuthi ufuna ukulwa noCase, kodwa ucoach wakhe wathi mayekhuza uCobra ukuthi ngeke akwazi ukulwa naye kwavuma uCase ukuthi bangalwa. umngani kaCase uBrody wakhuza uCase ukuthi angalwe noCobra ngoba ustrong. Oh, Matty, what about sparring partners? I still got 3 more rounds. You got plenty of people to spar with. What about old school here? I want him. Nah. It's okay. Case, this kid is pretty tough. It's okay, Brody. uCase wayekade eyimukelile i-challenge kaCobra. Bangena eringini ngesikhathi uCase ethi efuna ukunikeza uCobra lento akade eyicelile okuyimpi. Hang back. Ngathi uCobra sethathwa nge-ambulance ephuthunyiswa esibhedlela. uCase akatholanga nje ukuhlonishwa kuphela, kodwa waqala wasatshwa ama-fighters amaningi for ukuthi washaya umuntu ostrong njengoCobra. Lokho kwazi kwadonsa ngisho amehlo omnikazi wekhampani yonke uHugo Vega efuna ukwazi ukuthi ubani lo muntu oshaya i-champion estrong efana noCobra ukuthi singazithathwa i-ambulance. Nokwathi mayefika uHugo Vega ethi uzama ukushela uCase ukuthi ajoyine i-agency yakhe. Wanqaba uCase wathi ubephelezela umngani wakhe uBrody yena akazile ukuzojoyina ama-agency ala eBangkok. Lokho kwacasula uHugo Vega wahamba bamshiya. Lapha bamiswa khona enye ifight esencane igama layo uTash, naye wa-inspire ukukhuluma neboss ngesikhathi eyicelela for ukupractice nama-champions. uCase watshela uTash ukuthi akakhululeka ngeze azopractice naye. Let's go, Taj. You got it. Lokho kwamcasula kakhulu uHugo Vega umphathi ngesikhathi esephuma. Nokuyilapho uMika lo wesifazane watshela khona umphathi ukuthi kungenzeka ukuthi lo Case uyi-champion esezingeni eliphezulu kakhulu. uTash nomngani wakhe babesafuna ukwazi kahle ngoCase. Bafike bezombuza ukuthi wayengadedelanga ngisho esisodwa isibhakela kubona eringini. uCase wabatshela ukuthi yena ubevika ubengashayi. Ethi futhi akafuni ukuyiprove ukuthi uyi-champion kuVega umphathi wale nkampani. Ethi uCase kwanele nje ukuthi ngenze isibonelo ngoCobra. Abafana bahamba sebeneliswe impendulo zikaCase wabatshela ukuthi mabethanda ngabafundisa ama-moves ambalwa, ethi kodwa angakwenza lokho mayeseqedile ukwenza yakhe i-training. Kodwa uCase wethuswa ukuthi abafana bazange bahambe bamlinde waze waqeda ukutrain. Lokho kwamphoqa ukuthi uCase angabe sahamba baqeqeshe. Okay, stop. 500 hand strikes. Rub this on your bruises tonight. Ngakusasa kwafika iy'ntatheli khona la ejimini seyizo-interview uBrody for nanokuthi zimpromote ukuthi laziwe igama lakhe njengomuntu owayezobhekana ne-giant eyi-heavyweight champion uCaesar. Kodwa iy'ntatheli zathatheka uma seyibona uCase Walker owayengahlangene nanaleyo interview owayeyijimela eceleni, zifuna ukumazi ngoba zazilazi igama lakhe ukuthi bekuyi-fighter eyalahlekelwa irekhodi layo ngenxa yokuboshwa. Hey, champ, who's that? I know who that is. That's Case Walker.
Dead guys don't move like that. uCase wathi eqeda ukujima lapho wafica eselindwe yilo wesifazane uMika owayefuna ukumaze bonanani indlela ejima ngayo. uMika wafuna ukugain itrust kaCase Walker ngokuthi acele ukuphuma naye out bayodla idina. uCase Walker njengomuntu wesilisa akasinqabanga isicelo soku-approacha umuntu wesifazane umu-invitela kwidina. Nokuyilapho agcine secela khona labafana kade bajimisa uTash nomngani wakhe for ukuthi bamlekelele bamkhethise outfit azoyigqoka uma esephuma out idina noMika. Nokwathi lapho uCase esezofika laba bezodlela khona wayithola esegayidwa intombazane encane emtshela ngokuthi izomkhethisa ibouquet eqondile for idina yabo. uCase wayesachazwe leyo ntombazane encane wabona ukuthi kwakuyisurprise from uma wengane ngoba kwakuyingane kaMika ehambisana naye. Besakhuluma kanjalo babona uRamos wabona ukuthi uCase Walker noMika nengane yakhe babeyodla idina. uRamos wabuyela la ekuhlanganele khona umphathi uVega noBrody le fighter ekwakuyiyona eyizolwa noCaesar. Isikhathi uVega ekhathazwe na indlela uBrody ayengayimisele ngayo ngetraining ukuthi angagcina esehlulwe uCaesar. Eqhubeka nokuthethisa uBrody ukuthi akayiphathise okwe-fighting champion ngokuthanda abantu besifazane notshwala okwakuyinto engamukelekile kuma-professional fighters. uVega watshela uBrody ukuthi njengoba impi yabo isiseduze wamnika i-contract emhlanganisa namaphilisi ama-steroids okwakuwamaphilisi ayezowaphuza amenza abe-strong abe-professional fighter. Basuka lapho uVega baphuma bahamba. uRamos ngokuthi wayazi ukuthi uBrody uthanda lo muntu wesifazane kuthiwa uMika wafuna ukuzomcasula ngokuthi wamtshela ukuthi umngani wakho uCaesar wena ukudla iy'thende usephume out nalo muntu wesifazane we-crush yakho bayodla idina out. Ngokuzwa lokhu uBrody wacasuka kakhulu. uCase nalo wesifazane bebephuma idate naye ngesikhathi behleli bepholile. uMika wacasula uCase ngokumbuza ngokuboshwa kakhe kanti uCase wayengazi ukuthi uMika uyazi ukuthi kade eboshiwe uCase. So, you want to tell me a little bit about your time in prison? Why you went in? I told you about that. You investigated me? No. I'm sorry if I offended you. Hey, I need to go. uCase ngendlela acasulwa ngayo lowo mbuzo wavela washiya kwaleyo dina waphuma wahamba. Ngokuthi futhi uCase wayengafuni ukuthi akhunjuzwe umuntu ngokuhlukumezeka kwakhe kwasejele. uCase wathi esebuyela khona ejimini wafica umngani wakhe uBrody emcasukele emfune eringini ukuthi bashayane. Ejideka uCase ukuthi ucasulwe yini uBrody. What's going on? Brody wants to spar with you. Hey, Case. Come over here. Me first, Brody! Bro, sorry, man. uCase wayeseyisola ngento eqeda ukwenzeka waxolisa kuBrody kodwa lokho kuxolisa kwakhe kumsizanga ngalutho. Wacasuka wahamba uBrody kwase kukhombisa ukunqamuka kwe-friendship yabo. Ngokubona ukwenzeka kwaleyo nto umphathi uVega wacabanga ukuthi kukhona ukungcola angaframe ngakho uCase ngokuthi uCase wayinqabile ukujoyina i-agency yakhe. Ethi uVega ufuna ukusebenzisa leyo bad record kaCase ukuze amdicilele phansi agcine esejoyina i-agency yakhe. Ethi kula madoda amsebenzelayo wenze i-research e-deep ngayo uCase Walker. Kwathi later uMika wahlangana naye uCase ngesikhathi exolisa uMika etshela uCase ukuthi hayi ngoba bengifuna ukwazi indaba zakho. Ethi ukuthi bengifuna ukwazi ukuthi mangaqala i-relationship nomuntu ofana nawe angakwazi yini ukuba u-stepfather right for ingane yami. uCase Walker amchaza amazwi ayeshiwo yilo muntu wesifazane wasuka lapho uMika wahamba. Wathi uCase esebuyele ejimini wafica uBrody esebenzisa lamaphilisi ama-steroid angavumelekile. uBrody wathi ufihlela uCase lawo maphilisi kanti usewabone kudala uCase. Naye uCase Walker akangagxile endabeni yalawo maphilisi kodwa wakhuluma ngengxabano yabo ethi kumele bayisolve njengabantu abadala bengasebenzisanga impi. uBrody waqala lapho waxolisa kuCase ngendlela am-atheke ngayo evuma uBrody ukuthi ngivukwe isikhwele ngoba kade ngamthanda uMika noma ngingakaze ngimshele. Ethi uBrody kodwa ngiyayibona manje ukuthi mina wrong ngoba ngikaze ngimtshela uMika ukuthi ngiyamthanda kanti futhi ngiyanibona ukuthi nifanelene. uCase watshela uBrody ukuthi ungaqhubeka umshele ethi angazi noma uthi sifanelene ngoba siyabantu abamnyama sobabili yini. Mina into engikhathaze ngawe Brody yila maphilisi ama-steroids engifica uwasebenzisa ejimini hlukana naleyanto. uBrody watshela uCase ukuthi uyamthembisa ukuthi uzohlukana namaphilisi ama-steroids futhi uzoyimisela
ngejim. Eqhubeka uBrody etshela uCase ukuthi bangaqhubeka badatane noMika kanankinga. Waqhubeka lapho uBrody watshela ucoach wakhe uRamos benayo uCase wakhe ukuthi abayeke ukuhlikenelana baxhawulane baxolelane njengamadoda. Emva kwalokho uBrody waqala watraina kanzima for ukuthi ahlukane namaphilisi ama-steroids nokuthi ayimisele ngempi noSiza. uBrody kuleyo training elekelwe lo mngane wakhe uCase. Zaqhubeka izinsuku kwaya ngokuqina ukuzwana phakathi kukaCase nalo wesifazane uMika sebeya kwenye idate. Nokwathi uCase mayesehambise uMika ekhaya, uMika watshela uCase ukuthi ngingedwa namhlanje ingane kuyi-babysitter. Kodwa phezu kwalokho uCase akafunanga ukuthathela izinto phezulu, wafuna ukuyithatha step by step. Ngakusasa wezwe inokhi yomuntu ayifika imlethele enye contract ekade ethunyelwe umphathi we-PFC uVega for ukuthi uCase ayisayine ukuze ajoyine i-agency yabo. Kodwa uCase wayibuyisela emuva leyo contract ingasayiniwe. Lokho kwamcasula kakhulu uVega. Watshela i-assistant yakhe ukuthi ayiqinise uphenyo lwayo, ibuye nayo yonke information ephelele ephathelene nepast kaCase. Nokwathi later mayefika ejimini uCase wabona inqwaba yama-fighters ayibuka i-laptop la sekuputshuke khona ivideo kaCase eshaya amaphoyisa ayenobandlululo emva kokuthi ayefune ukumsulela ngecala ngokuthi aplante isibhamu emotweni yakhe ezeboshwe lento angayazi uCase. Felon in possession of a firearm, that's 5 years mandatory. Who planted that gun? What'd you say, you piece of shit? Hold his ass. Phezu kokuthi kuleyo video uCase wayeyivikela ihlukunyezwa amaphoyisa, wacasula ukufica beyibuka nanokuthi isiputshuke kanjani yaba-public. uVega wayekhuluma ne-assistant yakhe ngokukhathazeka kwakhe ngokuthi akazi ukuthi angamconvince kanjani uCase ukuthi ajoyine i-agency yakhe njengoba edinga i-professional fight, ethi ngoba kudingeka umuntu ozoba strong ozokwazi ukukhompitha noSiza. Ethi uVega ngeke abeke kakhulu yena amathemba akhe kuBrody, nesithola ukuthi kwakuyi-idea yakhe uVega ukuthi kuputshuke le video kaCase elwa namaphoyisa. uCase wanikezwa omunye umuzi omuhle esithola ukuthi wawu-offerishwa uVega. uCase engena noMika wayezomkhombisa lowo muzi emnikeza nokhiye. uCase wathi esebuyele ejimini wafica ukuthi uBrody usetrainer nenye ifighter esanda kufika egama layo kwakuthiwa uBoris. ucoach uRamos benoCase bamangala ngoba babengayazi leyo nto. Bethuswa na ukubona uBoris ezama ukuthunuka ngamasibomu idolo likaBrody elala imali. What the hell happened? Fuck, it was an accident. You'll bounce back. We'll reschedule your fight. Now I gotta fucking pay for rehab? You have insurance now. uCase ngokulimala kamngane wakhe uBrody wabona sekungenasidingo ukuthi aqhubeke nokuhlala eBangkok, wapakisha impahla zakhe elungiselela ukuya ekhaya. Kodwa uVega wafika lapho futhi still esazo-approacha yena uCase ngesamba semali enkulu engango-$1 million nokwakunzima kakhulu ukuthi wayengayinqaba uCase imali engaka. Yacisha yonke into yayim-incriminator ne-criminal record uCase. Kwamenyezelwa ngokusemthethweni ukubuya kukaCase kuma-MMA nanefight yakhe enkulu ezodonsa abantu abaningi phakathi kwakhe noSiza. umngane wakhe uBrody wayekhona for ukumsupport, kodwa umfana omncane uTasha wayengakhululekile etshela uCase ukuthi akayiyeke le fight, akuliwa nomuntu ofana noSiza ngoba uyafa. Ilapho uCase asola kakhulu ngenkathi etshela ucoach kaBrody ukuthi ukuthunuka kwedolo likaBrody bekuyinto yamabomu. uCase wagqekeza ilokha kaBoris ngesikhathi ekhipha ifoni. Wayibona ngempela uCase imessage efonini kaBoris eyayithunyelwe uVega for ukuthi uBoris awuthunuke idolo likaBrody. uCase wayicasukile waqonda ngqo kuBoris ejimini emkhombisa leyo message efonini yakhe uBoris. Lokho kwasondeza ama-fighters amaningi ethuswa ukuzwa leyo nto. uBoris emisa amaquphe efuna ukulwa noCase. uCase wamtshela kehlisa izandla. Put your hands down. uCase esehlangene nabangani bakhe wabatshela ukuthi ngeke asayenza lento efunwa uVega, ngeke asalwa noSiza ukuze akhombise uVega ukuthi akacontrolwa yena. Bamtshela ukuthi akasaleselwa ngoba isi-announce-iwe impi. Kwathi ngobusuku bempi wafika uVega ehambisana noMika. Khona lapho uMika waresign ekusebenzeleni uVega. uVega wethuswa ukuyeka kaMika umsebenzi. noCase wafuna ukuyocasula uSiza ngamasibomu before bayongena eringini ngesikhathi eqala ethatha umngane wakhe uBrody ethi abahambe baye kuSiza. Hugo, I quit. You quit? What? What's wrong? Hey, Psycho! Braga, get your ass out here. I got one question for you. Hey, Braga, just one question. What's your problem? Hey, man, if you're so tough, why'd it take you 2 punches to knock your wife out? Vai tomar no cu, seus filhos da puta!
uVega wayesecasulwe isenzo sikaCase sokubridge ifight ukuthi alwe noCaesar azamhlule bengakangeni eringini emtshela ukuthi uzomhlawulisa ambophise. Kodwa uCase naye wayephambili ngomqondo ngoba watshela uVega ngobufakazi anabo nane-backup ngokuthi uBrody yaqasha uBoris ukuthi azothunuka idolo likaBrody ngamasibomu. Eqhubeka uCase futhi emtshela nangeyinhlawulo kufanele uVega ayikhokhe ukurefund i-audience ngoku-announcer impi azamemezele ngisho kwimedia. Ethi uCase mina ngina video la engivuma khona ukuthi ngizofight uCaesar futhi akukho la ngisayine khona phansi. uVega wayeseshawa amahloni asejikelwe yiwona wonke umuntu ecabanga nangeyimali ezinkulu zenhlawulo kumele ayikhokhe. uCase wayethole senesupport eningi from umngani wakhe uBrody, i-girlfriend yakhe entsha uMika nayo yonke icrew yama-fighters yayisingasesayidini likaCase ababebonga uCase ngoku-expose ukukhohlakala kaVega. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela esoyi-uploada kungekudala. Siyabonga ngokubukela iSterizer TV. Ukhumbule ukusubscribe nokucindezela ulike kanye nebheli ye-notification ukuze ungaphuthelwa imuvi elandelayo ngokuzayo la kuSterizer TV. Sterizer TV.